Noma ngibona ngiphethe khonze ekhaya kanje ngizokha amacembe alesihlahla ayawusebenza kuphamisana ini isithunywa. Lesi sihlahla lesi-ke sikhula emanzini kuphela njengoba nibona idamu nalala idamu emva kwami. Ngibona khona ekhaya ngiyangibona ngicale kuphi futhi ngibhekephi. Ngigcine ngakhe isiwasho sinamandla esemali. Manje mina wakha isiwasho sinamandla esesithunywa. Esethi ubonise ubusuna ulele uphuphe mawasuka umuntu phambi kwakho uvele ubona inkinga zakhe. Ngiyangibona ngisesigangeni ngisehlane ngizofuna ini into enganisiza obola bakhona emakhaya. Mina ngimuntu oyishuthayo ekhathini lesiningi ngibeka nje ikhamera yami ngisezele ngoba nawufuna ukuphumela kahle into ezenzako yiba wedwa ngibuyele khona ekhaya. Unjenje yini ngabangani uyile empilweni yakho yini ngabangani. Kunabantu abathembako kunabantu abafa enhlizweni yakho labantu labo bona banendaba nawe mabale bacanga indaba zabo wena uyabacanga ebusuku nomulele. Mina ngimthandaza uDlamini bamba lapha kimi nami ungangithembi ngoba sithi sisho ngoma ngithembe itshe nethemba umuntu uyashintsha. Ngibuyele khona ekhaya sengifayele amacembe lapha manje sengihamba ngiyosebenza manje nawa la macembe nawabona ya usebenza awukwenza amandla into make into ngebamba ngesamsandla wento awuphumela. Ngibukele khona ekhaya ngimthandaza ngiyakhuleka ngiyakha into induke siwasho induke namandla induke phambi sisithunywa isihlambulule sikhulume manje ekade esiningi nibo senza ini amanzi ngizobona izinto ngizokwazi into ezenzihambe kahle. Ngumprofeti uDlamini umthandazi ngimeme ebandleni lakho ngimeme la ufuna ngibe khona ngizokhuleka kunye nawe. Ngimthandazi ngiyayibona inkinga zabantu ngiyakhulekisa ngifisa abantu baphumelela uNkulunkulu amandla moya ngicosho la mkhwisabeka. Ngibuyele khona ekhaya ngiyamkhulekisa aphumelele ongala kufisile okuyinhlanhla okuyimphumelo nabafuna kumbulela bangakhona. Ngiyakhuleka nje namhlanje ngithi inkosi namhla kuyisonto vula iminyango evalekile amagede avulekile Jehova namandla mkhwisabeka makuphaka amandla sezulwini amandla semanzini isithunywa kuhlangana izinto kuhlambuka izinto bantu baphile bantu baphumelele sibuyele emasikweni akudala. Unkona amandla ngiyakwethembeka ngizophakade. Haleluya. Ngibona khona ekhaya sengikhulekele ngakhulisa ngisebenza ngamanzi. Ngibona khona ekhaya ngimthandazi nguDlamini njengoba yagcile khonze ekhaya futhi sengiyahamba manje ngiyawufuna futhi ekunye futhi phambili. Ngiyayimisela umsebenzi wami ngiyawenza mina emathupha. Ngifisa ukuthi ngaba nama office ami ningibone endaweni eningi njengabo Vryheid Thekwini Jozi Thembisa Newcastle Emelo P3 yonke indawo uma washo sibhale Dlamini Mthandazi sithenge uzowuphumelela ngikutshela zwana ngami themba umkhuleko wami uyawubona ukhona siyakhona nawe ngabe unenhlanhla ngiyakukhulekisa ngiza ngigcise ngikubonela inkinga zakho ngakutshela mahala but now ngifonela mina through my phone ngithatha imali ngibuyele khona ekhaya ngiphathe kahle masibambisane sizoya phambili semanzini sizile sentabeni sizawuphumela. God bless you. I love you. Sengiyahamba naye imoto la ngishiye khona ngishiye kudeni ngisehlathini lapha ngizofuna ini lamacembe yesihlahla